Ya bafowethu, eyi kunala bafowethu abangiphoxa ngase ngaphuma kubo, ngaba nokuthula okukhulu. Ngiyanikhumbula ngikhona futhi ngiyaphila, ngiyanikhumbula ngisenazo iy'namba zenu kodwa akuvumi nginithinte. Niyanya, nabheda kakhulu. Uyabo mina ngaze ngiphume kuwe, ngithathe nje isitephu sokuthi ngiyaphuma kuwe, angiyi-delete nenamba yakho, ngifuna ungibone nami ngifuna ukukubona, siyazana nje, ayibonane, ya. Ngifuna ukukubona ukuthi ukuhamba kanjani, nawe ngifuna ungibone ukuthi ukuhamba kanjani. Ungakhulumi into ongayazi, uma ukhuluma ngami ukhuluma into oyibonayo everyday, kodwa ukukuthinta unganya. Ungacabangi ukuthi ngoba nginayo inamba yakho ngizoke ngikufonele, ngiyakubuka nje. Nginjalo-ke mina. Ngisho usufile, uma uke wangibonisa ukuthi awungidingi, khohlwa ukuthi mina ngingakubonisa ukuthi usuyangidinga. Angani awusangidingi, uzongidinga kanjani ungangidingi? Uwena obonise mina ukuthi awungidingi, mina ngase ngiyabona-ke ukuthi awungidingi, angidingeki, nga-shift-a. Manje ucabanga ukuthi ngingazokuncengela ukuthi manje-ke ubone ngazuthi-ke uyangifuna, ngibone ngazuthi uyangifuna okanye wena ubone ngazuthi uyangifuna no, no, cha, cha, ngeke ngikuthinte. Uma kuwukuthi ngafuna usizo kuwe ngixakeke ngempela, ngafika kuwe ngafuna usizo, uwefemele, uwumngane uyi-whatever, waqale wangibalela wase uyangisiza, khohlwa ukuthi ngizokusiza mina, khohlwa, angikudli ukudla okukhulunyiwe. Angikhohlwa, angikhohlwa, okwenze kimi ngizokwenza ka-ten kuwe. Njengoba kunjalo umehluko ukuthi uzobe sekuphindwe kawu-ten. Uma kuwukuthi wake wangihlukumeza nje, alukushaye uvalo, ngiyeza ngale ndlela oweza ngayo kumina. I will be back. Wow. Ngiyeza, ngisendleleni.